Sanibonani balaleli nababukeli bombele, igama lami nguSilindile Khanyile. Kuleli sonto siqhubeka nokubheka izinkantolo ezinhlobonhlobo nokuthi zisebenza kanjani. Namhlanje sizogxila enkantolo yezisebenzi, iLabour Court, kanjalo naleyo esiza abantu uma bekweletana sekukhona obaleka nesikweletu, iSmall Claims Court. Ukubheka ukusebenza kwalezi inkantolo kabanzi sixoxa nomngoti wethu womthetho, umnumzane uMpumelelo Zikalala wezikalala Attorneys. Mnumzane Zikalala, siyakubingelela, siyakwamukela kumbele. Angikubingelele bese ngibingelela abalaleli bombele, ngithemba ukuthi babusisekile kakhulu kula maphasika esiphuma kuwona. Siyathemba nawe ubusisekile. Sicela usichazele kabanzi ukuthi inkantolo yezisebenzi, iLabour Court, isebenza kanjani? iLabour Court singacishe siyifanise neHigh Court, bese-ke yona-ke izo-specialize noma igxile kakhulu ey'ntweni ey'suke y'dila nabasebenzi. Asiyihlukaniseke. Asithathe umsebenzi osebenza enkampanini ofika as an individual yathi hayi cha ngicela ningi-protect nanka amalungelo ami aselimala. Bese sithatha abasebenzi abaya kwi-Labour Court as a collective. Mhlawumbe singawuthatha beyinkampani ey'nkulu, mhlawumbe uthole ukuthi basebenza bawu-50 noma 60 and above. La bezothi nisi-protect noma bezothatha ney'nyunyana futhi ngokunjalo. Ikakhulukazi sike sibone iy'nyunyana zithatha zisa uhulumeni khona zithi hayi nangu uhulumeni engasenzi kahle njengomqashi omkhulu waseNingizimu Afrika. So inkantolo yase-Labour Court isuke iyinkantolo ephezulu noma singayibiza ukuthi i-High Court, kodwa ezo-specialize noma igxile kuphela ey'ntweni ey'thinta abasebenzi. Kungabe ukusebenzisana kwe-Labour Court no-CCMA kuhlangana kanjani noma kuhambisana kanjani, ngoba sizwe kokunye abasebenzi kakhulukazi uma ngabe kusuke kunombango phakathi komqashi ney'nyunyana, uma ngabe sebehlulekile kwa-CCMA bese sizwa kuthiwa udaba selidluliselwe enkantolo yezisebenzi. La ungena enkantolo yezisebenzi eLabour Court, ngesinye isikhathi kuye kuthatha imali ethanda ukuthi ibe yiningana uma uzokhokhela abameli nesikhathi esithanda ukuthi sibe side. Uphinde futhi kube ukuthi lo ukwazi ukuthi uzirepresente wena uyamdinga ummeli. Ebese uyacabanga uhulumeni ukuze ngenze iplatform la wonke umuntu ozokwazi ukuthi angene khona athole ubulungiswa. Ake ngicreate i-CCMA. I-CCMA la khona noma ngabe kuthiwa umuphi umsebenzi uzokwazi ukuthatha ayise khona umqashi wakhe ukuze udaba lakhe libese likwazi ukuxazululeka. Bese senza umthetho ozoba strict ozothi abameli strictly speaking asibadingi la e-CCMA, kodwa mangabe nivumelana noma kube khona oyedwa wenza isicelo ukuthi cha sengicela ukuthi ngiyomele ummeli wami, bese ucommission ebona ukuthi hayi lokho kungalunga noma mhlawumbe kuzokwazi ukuthi kufanele kule cala engibhekane nayo, abese ethi hayi ke kulungile. So umehluko phakathi kwe-CCMA ne-Labour Court, i-CCMA singasho sithi isayinkantolo encane esuke yenzela ukuthi noma ngabe kuthiwa ubani oqashiwe nenenkinga nomqashi wakhe akakwazi ukuthi amthathe amyise khona e-CCMA, lifike udaba lithola ukudilwa kuyona kusetshenziswa umthetho, the Basic Conditions of Employment Act noma eminye imithetho esinayo eNingizimu Afrika. Kube khona umuntu esimbiza ngo-commissioner osuke simfanishe ne-judge otrainiwe ey'ntweni zomthetho, otrainiwe ey'ntweni ey'thinta umthetho zabasebenzi, bese kwazi ukuthi akhiphe isinqumo ngokushesha. Bese kuba lula-ke in terms of access nemali ngoba umdinga ummeli khona vis-a-vis iLabour Court la khona uzothi hey sengiqalile internal enkampanini ngahluleka, ngahamba ngaya kwa-CCMA ngahluleka, Labour Court sekuyiwena manje engithemba ukuthi uzokwazi ukuthi ungixazululele lo daba. Yila-ke kodwa-ke usuzomdinga khona ukuthi akube khona ummeli, kanti iy'ndleko zakhona sey'thanda ukuthi zibe inkudlwana compared to CCMA. Okay. Ake sidlulele manje kule nkantolo esiza uma ngabe abantu bekweletana sekukhona obalekayo engasafuna ukukhokha iSmall Claims Court. Isebenza kanjani yona? Okay. Yona nakhona la uhulumeni uyezama ukuthi ngiya-understand ukuthi mase kuthiwa abantu abasezwani umphelandaba la befuna ukugcinisana khona senkantolo, kodwa ngeke ba-afford ukuthi bayesane enkantolo kamantshi, for example i-Magistrate Court. Ebese ithi ake ngakhe inkantolo ibizwa nge-Small Claims Court la khona ngizothi ama-amounts aqala ku-0 azafika ku-20,000 uyakwazi ukuthi uyele wena ummeli engekho ungadraftelwanga amasamanisi, kuyiwena nje ozoyibekela iside lakho ukuthi cha wafika usibanibani waboleka imali kumina ngosuku oluwukuthi uzikalala wathi uzoyikhokha in terms of ama-installment awu-2 kuze kube namhlanje akazi ukuthi akaze anginike leyo mali, sengicela-ke wena nkantolo ukhiphe isinqumo ezomkhomba ukuthi akakhokhe. So kusayindlela nakhona mhlawumbe singathi uma sibheka uhulumeni wethu wayethi ngifuna ukwenza into ekuthiwa i-access to justice ibe lula, umuntu akakwazi ukuthi ulungise, okungabe kuwukuthi
i-barrier of entry la ezothola khona ubulungiswa izodependa sekutheni kungabe ummeli nayo yini uyakwazi ukuthi afford bese kwenzeka ngendlela la uzokwazi ukuthi uyele wena ufike uyimele wena ufike nabo bonke ubufakazi obudingayo kodwa nathi into efanele siyikhumbule ngalezi indawo zombili CCMA naye Small Claims Court asikhumbule once igama lathi inkantolo kunama-rules a-basic ekumele angasilahlekeli. Elokuqala lokuthi yonke into eyenza ngaphakathi enkantolo ihambisana nobufakazi. So asiqiniseke ukuthi ubufakazi busuke bukhona ngesikhathi kuthiwa siyabolekana imali. Mangabe kuwumuntu ongamthemba, awungamniki uthola ukuthi uzomnikeza esandleni ngoba nizokhohlwa nobabili ukuthi wamnikeza nini kanjani. Nawe ukuthi hayi cha ngizokufakela ebhenki. La masubhala ebhenki lapha kwislip ezansi kwi-reference bese uyabhala lapho ukuthi loan. Khona uzokwazi ukuthi umkhumbuze ukuthi kwakuwusuku olukuthi ngakufakela ebhenki ngaze ngabhala ukuthi loan ngangingakuphi. And then ngesikhathi usuloku uyicela kuyena noma umbasa usubona ukuthi engathi ngeke ngisakhokhelwa la. Ukumbasa kwakho ungagcini nje ngomlomo kuphela. Usende vele ne-SMS. Usende no-WhatsApp uyibhala incwadi khona uzokwazi ukuthatha konke lokho bese kuyoba ufakazi masufika enkantolo. Enye i-ruling esike singayinaki kanti kubalekile nakhona ukwazi nje ukuthi umuntu uhlalaphi base kuthiwa sengiyamfuna nemali yami kuphi la ngizophuma ngibheke ngakhona kanti kubalekile ngoba phela masothuluma isikhonzi senkantolo usheriff kufanele azi ukuthi yiphi address ezohamba afika yoseva kuyona makuyi-flat u-flat number bani ngizofike ngithole bani noma sasivumelene ngaloko ukuthi nangu umuntu ozofika akwazi ukuthi angi-assist so izinto lezi othi mase kuthiwa usuzenzile lube lolu uhambo lakho lalapha eSmall Claims Court nokuthi ukwazi ukuthi uwine kalula. Uma ngabe umuntu engalandeli umyalelo osuke usukhishwe ile nkantolo, iziphi ezinye inyathelo angathathelwa zona? Okay. Once i-order yaphuma ukuthi wena Zikalala khokhela ukhanyile. I-order leso ke sikhishwe eSmall Claims Court ine-weight efanayo ne-order ezokhishwa enkantolo kaMantshi ine-weight efanayo ne-order ezokhishwa eHigh Court. So usukwazi lento ukwenza into ekuthiwa execute order yakho oyitholile. Engeke ngirecommend ukuthi engathi ungasebenzisa ummeli la ngoba yena usuke se-understanda kangcono. La azobe sethi khona sheriff ngicela uhambe ke manje uyobheka ukuthi eziphi impahla singakwazi ukuthi sizidle lapha khona kuzobuya imali yami. Kukuwena ukuthi ufuna ukuthi akayithathe abuye nazo la meyithathe ebuya nazo uzoba nento ekuthiwa ama-storage costs ngesikhathi phela singakadayiswa khona uzokwazi ukuthi uthole imali yakho noma akhiphe umyalelo noma incwadi ezothi lezi impahla esesiyimakile sayimaka ukuthi nazi ngeke usakwazi ukuthi uyithinte noma uyidayise ngoba technically ayisabelongi kuwena seyibelonga kuthina and sisazoyithatha makuwukuthi uyahluleka ukuthi usikhokhele le mali esiyidingayo. So sisuke sisakhona esinye istep osangakwazi ukuthi usihambe but in terms of i-weight kokuphuma kwe-order suke ekhishwe eSmall Claims Court iyafana nayo wonke ama-order suke ekhishwa enkantolo. Mnumzane Zikalala njenganjalo siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ubonga mina kakhulu.